Lucas, ukahle bhuti wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphileka. How does it feel to play kwi-PSL? Ngingasho ngithi ukuthi ngijabulile because ever since ngimncane bekuyiphupho lami ukuthi ngizibone ngiba-PSL, so ngizizwa ngijabule kakhulu. After playing kwi-disc, yini ekwenze wa-adapt fast kwi-PSL? I think ukudlala kwi-disc kungifundisa izinto eziningi ne ukuthi ngikwazi ukuziphusha because into engiyibonile umehluko from i-disc nala ku-first team like PSL, i-tempo yakhona ayifani. So I told myself ukuthi if ngingakwazi ukuphusha more than akade ngiphusha ngakhona, so I can maintain i-tempo yakwi-PSL, ikona okungangisiza. I-position yakho uyi-winger ne? Yes. Iyiphi enye i-position okwazi ukuyidlala kangcono? Ngiyakwazi ukudlala number 8, central midfield. Yeah, coach wangifundisa, so I'm trying ukuthi ngi-adapt wona, but yeah, I can play number 8. What are your wishes for the team going forward? I wish we can finish at top 8, so that next season sizokhona ukudlala maybe ama-league competitions awu-3 or more. Iyiphi i-advice ongayinikeza ama-youngster asafuna ukuyodlala kwi-PSL? Abafethu engingabatshela wona ukuthi into ebaluleke kakhulu kuqala nje ukuzithemba nokukholelwa kwinto oyenzayo. If ukholelwa kwinto oyenzayo, anything is possible, because if ungathembi, like ungazithembi izinto ozenzayo, ungakholelwa kuwena as umdlali, lokho kungakubulala ukuzithemba kwakho ukuthi ungakhona ukufika ku-PSL. But engingakusho kubona ukuthi baphushe, bazimisele, bangazenzi izinto ezingagcina sezibadicelela phansi ngokwesithunzi sabo sebhola. This is Lolo Gasa. Shout out to Stena Nation.